Welcome to Umgosi noMagatsheni. I am uMagatsheni. Umgosi wethu namhlanje, bazala bami, zithi it's about umndeni kaMusa Mseleku. Ithi ngithi uMpumelelo Mseleku. UMpumelelo Mseleku siyamazi ukuthi umntana kaMayeni, of which inkosikazi kaMusa Mseleku yes-two, noMusa Mseleku i-first born kaMayeni noMusa Mseleku, and he's also i-first born ebantwaneni babafana baMusa Mseleku. God has blessed uMusa Mseleku nabantwana abafana abayi-three, of which uMpumelelo, uLwandle noMnini. So guys, uMpumelelo usithole ukwazi ngesithembu sakhe sama-girlfriend. I'm saying isithembu sakhe sama-girlfriend because abashadanga, akawashadanga lamantombazane, but boyi-two nabantwana lapho, which is uVuyokazi noTirelo. UVuyokazi uma kaMhlophekazi, first born kaMpumelelo, naye sikhe sambona ku-the last season ye-Uthando Nesithembu. Then uTirelo sicala ukumbona manje, beka-expect-ile, but usakanomntana umfana naye. And noVuyokazi, she is now expecting a baby boy. They revealed i-gender. So guys, uVuyokazi, while she was posting iy'thombe zakhe ze-baby shower and anithi gender reveal, yes, uMusa Mseleku has commented and said as bona umndeni kaMseleku bayabonga and bayamhlonipha uVuyokazi because uyendisa umndeni wabo. Guys, one thing ngoMusa Mseleku, I'll tell you, uyaba-appreciate abomakoti bakhe, uyaba-appreciate namakhosikazi wakhe, and akafihli ukuthi uyaba-appreciate. Siyazi usumhlaba ukuthi yena angaba yinto eyiningi, but when comes to amakhosikazi akhe, uyawa-appreciate and uyawatshengisa ukuthi ngiyanithanda, futhi i-role enidlalayo la ekhaya ibalulekile. Namakhosikazi kaMusa Mseleku, no, ama-girlfriend kaMusa Mseleku, uyenza same thing, because siyazi ukuthi naku-post yakaTirelo, like uTirelo maka-post u-boy, unokusho ukuthi siyabonga mama ka-boy ukusilethela umntwana, understand? So guys, enye into engike ngayi-notice-a, bengifuna sike sikhulume ngayo. Siyamazi-ke uMpumelelo ukuthi nakubo bayasho ukuthi akalaleli. Uyabonakala nje ukuthi engathi impilo yakhe iyashesha. And le nto isithembu engathi uyithatha nge-higher grade. But-ke one thing I love about uMpumelelo, and ngibona engathi uyithatha kubabakhe, uMpumelelo uyay'nakekela iy'ngane zakhe, guys. Cela nje simshayeleni izandla. UMpumelelo iy'ngane zakhe uyazinakekela. Uyazinakekela, uyazithanda, uyambona ukuthi he is there for umntana kaTirelo and he's also there for uMhlophekazi nale pregnancy yakaVuyokazi yamanje, of which sithi lo mntwana ozayo, he's there. Siyambona ukuthi uyamkhipha, nini bekase-Cape Town bazikhiphile. I don't wanna talk about le pregnancy kaMhlophekazi because azange siyibone. Sive nje uTirelo on Izingane Zesithembu makathi it was difficult, and sometimes-ke sengibuya ngiyamxolela, bazala bami, zitho mina uMpumelelo. Ngiya-understand khoba nithandana nomuntu manje jikijiki umuntu u-preg, niyafunda, nibancane, niya-understand, but that doesn't mean ukuthi bekumele amphathe ngale ndlela uVuyokazi athi umphethe ngayo. And we could also say ukuthi mhlambe bekwama-hormones, because uVuyokazi makaya ku-therapy, oh no, it wasn't therapy, bekuyi-counselling. Makaya ku-counselling, she was already pregnant, just that bangakasho kithi or bangaka-confirm i-pregnancy yakhe. But-ke bazala bami zethu, bengithi thi ngisho-ke ukuthi hhayi, yabo uba uMpumelelo, when comes to abantwana bakhe, uyabanakekela. Ubaba undlula abafana abaningi at his age, undlula nabobaba abaningi abadala kunaye nje kuleyo ndawo leyo. Bengithi hhayi, simshayeleni izandla and like simtshengise ukuthi we appreciate le nto ayenzayo. But bazala bami zitho, that is all for today. Please don't forget to like, subscribe and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.